Umculo uMaskanda unhlakanipho ntofontofo Ndlovu uphumile ebumpohlweni ngemuva kokushadelwa intombi into uNonjabulo wakangidi. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina ngofeza ntuthu ngakhuma libathi ilasibona amagumede mhlabe mangabe usemusha like hands uphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu umculo uMaskanda unhlakanipho ntofontofo Ndlovu usephumele ebumpohlweni emuva kokushadelwa intombi into uNonjabulo ngidi wasesigodini ke sasenkanye lesini ekwanyafu emkhambathini. Ntofontofo uneminyaka engu-34 ungumholi weqembu abasekwandeni bopha ifindo lika Sofa Silahlane esigcemeni sase-Unit 6 eHammersdale ngempela sonto. Abasekwandeni iqembu lake langena kwi-top 12 yaMaskanda emncintiswaneni wekhalenda letholezwe ngonyaka ka-2021. Uthe yize ke yena enabafana ababili abangamawele abana-12 nenye ke indodana eneminyaka emine nentombazane nayo ke eneminyaka emine konina abahlukahlukene. Kodwa uNonjabulo oneminyaka ewu-27 ushade intombi nto njengoba ebehlola ekwanyavu emzinzini. Unina wabafana bakhe abangamawele washona ngonyaka ka-2017 emva kolokho wathola umfana manje oneminyaka emine phinde futhi wathola ingane entombazane komunye. Bobabili laba behlukana ebegana kwezinye izindawo ukuchaza yena ntofontofo ke ubebonakala ukuthi weqiwe injabulo. Uthe baqala ukuthandana ngoMarch 2018 ngonyaka wedlula lapha kwase ukuthi ke mhla zu-27 May kunyaka ka-2022 wacela lapha isihlobo esihle ephethe izinkomo eziphelele. NgoJulayi mhla zu-9 2022 wahambisa isidwaba komembeso wathi ngoDisemba zu-17 kuwona unyaka ka-2022 umakoti waletha umbondo. Ntofontofo uthe baqale ngomshado eThorning Ridge efarm eCattle Ridge ngo-August zu-17 kwathi ngo-August 19 bacaca ivivinyo ke aziziningi ngaphandle ukuthi ke uma nithandana kube kuhle umono ugcina uvuka ebantwini bagcine sebekhuluma okungekhona nomunye ke komunye, kodwa ke nabayazi ukuthi kulwa nakho badlula. Ntofontofo akuyena umculo kaMaskanda kuphela yedwa kodwa kusebenza eminyangweni wezomsebenzi nabasebenzi lapha ke ayi-payroll editor. Kuzala kwaMntamntengayo lapho unina kakhulu bengumthandazo odumile futhi uyise bakhe baneqembu likaMaskanda ebelishisa izikhothe ngeminyaka ebo-1980 kanjalo lapha nako-1990 amaphisi. Ngenxa yezimpi zombango kube kwathuthu Ntofontofo wakhula ekwandeni eHammersdale lapha aqale khona ukucula. Uqala egide emaqenjini kayise ngonyaka ka-2003 ngaphambi kokusungula iqembu lakhe abasekwandeni ngonyaka ka-2009. Baqale ke ngokuqopha i-album esihloko sithi Ugcino ngonyaka ka-2019 kwathi ngonyaka ka-2021 balandela ngethi ngeke kufane naye. Ntofontofo usebenze nabaculi abaningi ukubala kubona ke uMaqhinga Hadebe abeyigida ngoma lakhe futhi abuye ke wabheka abasekwandeni oGatsheni, uNgiga, uMthwentombi, uDuduza Ngcobo, uHloniphani noMatshontana lapha ke abaculi asebenze nabo lapha Ntofontofo. Bafethu izinto ezinhle lesishaya ihlombe ezenzeka lapha ke emculo uMaskanda ukuthi abantu bazi ukuthi amabhenca okanye abaculi bamaskanda abagcine kuphela ngokucula kodwa ke nabo bayakwazi ukuthi ke bahlonipheke bathathe omakoti babashade babalobole bakwenze konke kuphelele bangabaculi bakaMaskanda. Bafethu sishaya ihlombe kakhulu sithi izizwe eziningi azigane lapha ke siyazi ukuthi baningi abaculi abaganile abanjengoSigwebo Sentambo njengoba ishila into insizwa uthandeni umvuka amanqela. Sazi ke ngane kwethu ukuthi ke mhlambe kuthini kwakho ukuphawula ngaleli daba hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlambe uthini lwakho ngaleli daba. Mina ngenza ukuthi ngilasibone sengiphuma kanje nangiyithembisa unyabuya futhi ngeyivideo elandelayo isikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosikolo omnandi ngithanda khona. Sorry my baby, my loving it and now and now. Sorry my baby.